sithi njengoba uvalwe inyanga yomama yonke imicabango yakho namathela kuJehova. Angiphinde namathela kuphi kuJehova. Walimisa udadewenu okwathiwa akabuyele emva. Baningi nezinto ezithi makwenzeka into uthanda ukubuyela emva. Kodwa bheka kahle amandla ukuthi simakade ukwenzeleni. Nikhona? Amen. Shout hallelujah. Hallelujah. Yangicela nje le ndawo short nisibe mfishane. Chapter 1 incwadi kaRuth. Ruth 1 verse number 16. Kepha uRuth wathi ungancenga ukuba ngikushiye. Awuphinde uRuth wathini? Kepha uRuth wathi ungancenga ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli. Yebo. Ngoba lapho uyakhona ngiyakuya khona. Yebo. Nami nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami. uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami. Lapho ufela khona ngiyakufela khona nami. Ngimbelwe khona. uJehova kenze njalo kimi enezele futhi ngokuba ngukufa kuphela okuya kusahlukanisa. Hallelujah. Hallelujah. Babizo lakho linamandla libuse egameni likaJesu. Amen. Awumphinde u20. Wathi kuba ningangibizi ngokuthi uNaomi, ngibizeni ngokuthi uMara, ngokusomandla ungiphathe nomunye omkhulu. Ngahamba ngigcwele. uJehova ungibuyise ngize. Ningibizelanga ngokuthi uNaomi, lokhu Jehova efakazile ngami. Usomandla engenzele okubi na. Wabuya kuNaomi kanye noRuth wakwaMowabi, umalukazana wakhe wabuya ezweni lakwaMowabi. Bafika eBethlehem ekuqaleni kokuvunwa kwebhali. Amen. Amen. Ngiyathanda namhlanje sibhekele ndawana inehloko ezingaphezulu ka7 iyodwa kodwa ngifuna sibhekele ngenyanga yabomama. Kuyezwakala? Hallelujah. Bevala nje umama sithola la inkosikazi yaseBethlehem iyaphuma la eBethlehem ngenxa yendlala. Bakhona abazalwane. Amen. Iyahamba ezweni lokufa. Mayifika kulapha ya ihambe nomyeni wayo. Ihamba nabafana baya babili. Nikhona esontweni. Amen. Ngiyababona labantu bawu4. Umama, ubaba, zinsizwe ezimbili. Uma befika ezweni lokufa ngenxa yendlala. Funa uyizwe kahle lena. Bafika ezweni lani ngenxa yani? Ngenxa yendlala. Ngifuna uyibheke nawe ukuthi kuzube lapha nje. Kunezinto odlule kuzo. Njengoba ihamba lenyanga ungayilibali izinto odlule kuzo. Jesus. Noma uyathanda noma uthanda udlulile kuzo. Kodwa ngithanda mabefika lapha. Ziyafika insizwa. Lezi insizwe ezimbili ziyafika ithola umakoti bezwe. Hayi abakholwayo bani? Bezwe. Bathi cha sekwanele manje ukuthi singabe namakoti kodwa simele ukuthi sithathe umakoti la. Vele sekude eBethlehem. Siyolanda abegazi lethu. Asithathe noma yini. Uma beyithathi noma yini. Iyafika kulomama ukuthiwa uNaomi. Ithola kunoNkulunkulu ehleli. Amen. Izweni lo mama unani? Mayehleli nje kuvela uNkulunkulu. Bahlala labo makoti. Babona uNkulunkulu esekishini esekameleni esedanilo.
badecide. Oh, hallelujah. Omunye wathi kodwa lo mama lo yini abe noNkulunkulu onje thina ezweni lakithi asingazi. Hayi. Bakhona abazalwane asizange simazi Sure. ngenxa yesimo sokuphila vele isezweni lokufa. Wafa unkosi indoda kaOpa omncane yafa. Niyangizwa? Yafa. Kwasala umfelokazi. La ningakapheli isonto wafa indoda kaRuth nesekho yafa. uKhiliyoni noMahaloni bobabili benze njalo. Kodwa into engiyithanda esele kulo mama uNkulunkulu wakhe akafanga. Wavele wasala nje. Hallelujah. Wahlala lo mama amathuna amabili lapha ya seyedene lo myeni wakhe. Bakhona abazalwane. Amen. Liediwe nelomi asemathatha amathuna la ekhaya. Kodwa uNkulunkulu ngaphakathi. Usethi ngelinye ilanga lo mama kufika umbiko uthi wena Nahomi ekhaya eJerusalem. Hallelujah. Isinkwa sibuyile. Hey, Jesus. Bese saxoxa ukuthi kunzima isinkwa sinjani. Khona into ofanele uyazi. Noma kungaba indlala engakanani endlini kaJesu ayuqedi 30 minutes. Ungalapha ufe kodwa ungacabani nakusasa usazula. Bakhona abazalwane. Wathi wena Nahomi ikhaya isinkwa sibuyile eJerusalem. Wathi bathi mama sithe ekhaya isinkwa sinjani Sibuyile. wathi khona into kufanele ngenze sengizwile. Yes. Ngenza vela ngithunjiwe la ngaboshwanga ngangithunjwe indlala. Okwami nje kahle ngangaboshwanga indlala engesenjani. Yes. Yeah. Hey, madodana. Wathi akuzukungisiza ngibiza omakoti bami. Bakhona abazalwane. Uthi lo mama bosisi bami Oh, yes. ngane zami noma ngaba nendoda namhlanje Awu. ngeke ngenzela abantwana abangafitha kimi. Sengimdala Amen. nani nikhulile. Uyelana ezweni lakini. Njoba nibuyela kulo nje niyozama impilo yephambili. Bambuka. Wakhala uOpa. Wakhala lo sisi. Uma ekhala lo sisi wasondela kumama wamanga wakhalela kuye. Wamthela ngenyembezi. Jesus. Wathi mayiqeda ukumthela ngenyembezi. Wathi mama ezala ngizwile. Sengihamba ngibuyela kwabakithi. Njobushilo ngibuyelaphi? Wathatha iphinifa lakho wasithe. Sure. Wathi uNahomi kuRuth nangu sisi wakhe hamba. Uyamlandela na? Ayi wanamathela uRuth. Wafika wamanga. Wathi mayimanga wakhala. Wathi mama ungakakhuluma ngicela ungangincika. Niyangizwa ungakenza njani? Mangincela ukuthi ngihambe nawe. Kuwe ngibone zonke izinto. Kuwe ngibone uJehova ephila. Kuwe ngibone uSimakade enomusa. Anginandaba ukuthi umngane yakhe ishonile kodwa ngibone uSimakade kuwe. Uyindoda yami isibili. Oh. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Ngibona indoda yami esibili. Uyabona into engizoyenza namhlanje. Ngifuna njengoba ngitshela ukuthi ungangincela. Ngihamba nawe. Wena uyathanda noma uthanda njani? Ngifuna uyizwe le ndaba. Kubuhlungu noma kubuhlungu kodwa mina ngenze njani?
into ofanele uyinqume kahle ukuthi idlala ikhona ukufa kukhona kodwa noma kahle ukuthi ukhona ohamba naye aphela amazwi kunawo waqhubeka amazwi kuRuth nisekhona uthi njengoba ngihamba nawe nje number 1 ngiya ezweni lakini engalazi ngena ngawo abantu bakini kuyoba ngabantu bakho uyamuzwa nosisi abantu bakini kuyoba ngabantu bakabani izwe lakini kuyoba elikabani lapho ufa khona nami ngezenjani lapho ungcwatshwa khona nami ngezenjani hayi ngiyamthanda lo sisi wakhuluma into ejule kangaka ntombazana ufela ukhuluma kanje bakhona bazalwane aphela amazwi kunawo athi nya wathi asambi wathi kodwa kude wathi ukuthi kude noma kude lapho ufa khona nami ngisha ngifuna ubonela ubude bendlela osazophamba ukuthi noma bungakanani tshela umoya engcwele ukuthi lapha afa khona nawe wenze njani bakhona bazalwane indlala iningi isima sivuma izimo zonke obhekana nazo ziyaphambana nazo kodwa yodwa into ofanele uyikhethele yona ukuthi Jehova lapho ufa khona lapho engifa khona bakhona bazalwane bahamba Jesus bahamba ababekanga ukuthi emasonto mangaki behamba uyabona ukuthi le ndawo nenyanga bayibekanga kodwa khona bahamba uyabona kwazi kufika ukuthi khona lapha khona uRuth akhathala khona kodwa wathi ngiqhumile ngisho ngomlomo kabani ngathi kulo mama lo ngithola into eyinkulu kunohambo lokuhamba okufanele uhambe ngenxa ukuthi wanquma wathi uJesu inkosi empilweni kabani noma ngabe isimo siyehla noma siyenyuka kodwa lapha yakhona nami ngezenjani bakhona abazalwane bahamba labazalwane uma befika eBethlehem bathi uma befika bakhathele kodwa enguthandayo uRuth wathi noma sikhathele asikwazi ukulala singadlali Nkosi uJesu ntombazana baba wazi umuntu nje la ngithe mina kulo mama uNkulunkulu wakhe kuyoba uNkulunkulu kabani waphuma waqalaza wabona insipho bekhothoza awuRuth utshela abantu nakungayi ngenxa yesithembiso sami isithembiso waya uyafika lapha uyakhothoza Jesus akangabuza usisi wangena emva kwawo wangena emsebenzini oh hallelujah wakhothoza Jesus wakhothoza hallelujah ngiyangizwa amen wathi makuqhamuka zonke izinto ezenzeka uyabona le ndaba kwayizwa awumfundi chapter 2 ngijime sivale mfundo chapter 2 uRuth ukhothoza ensimini kaBoaz ubani emva kwenhlupheko yezenjani ensimini kabani angithi ubonile ukuthi uhambe noSimakade kodwa wathi uzozufika ensimini yakhe ibe sowenze njani uyakhothoza ensimini kabani Jehova haleluya funda kakhulu uNaomi wayenesihlobo somyeni wakhe umuntu ocebileyo owomndeni kaElimeleki yebo igama lakhe linguBoaz Boaz yebo uRuth waMoabi wathi kuNaomi mangihambe ngiye ensimini ngikhothoze ikhwetshini emva kwalowo
engiyakufumana umusa emehlweni akhe. Yebo. Wathi uyahamba ndodakazi yami. Esenjani ndodakazi? Funda. Wahamba waya wakhothoza ensimini emva kwabavuni. Kwase kwenzeka ukuba afike esiqeshini sensimi kaBhowazi womndeni kaElimeleki. Bheka uBhowazi wafike vele eBhethlehema. Wathi kwabavunayo, Yeka bani? uJehova makabe nani. Nkosi yami. uJehova makakubusise. Wayesethi uBhowazi encekwini yakhe eyibekwe phezu kwabavuni, ngeke bani le ntombazana na? Lalela. Kubuza umuntu ongakaze nyathele eBhethlehema. Khulumani nami. Kubuza umuntu onjani? Nawe mhla ufike ezulwini. Awusuka. Bawufundisa imbono liyobuza eBhayibhelini. Obani laba? Amen. Bakhona bazalwane. Obani laba? Wabuzwa uRuth. Yeah. Beka ntombazane. Hallelujah. Awuziphendula ithini? Inceke ibekwe phezu kwabavuni yaphendula yathi, kuyintombazana yakwaMowabi ebuye noNaomi ezweni lakwaMowabi. Yebo. Ithe ake ngikhothoze ngibuthe izithungwini emva kwabavuni. Nkosi yami. Selokhu ifikile, iqhubekile kusukela ekuseni kuze kube manje. Selokhu injani? Selokhu ifikile, Injani le ntombazane? iqhubekile Kusukela nini? kusukela ekuseni kuze kube manje. Uyabona ube nesikhathi benizoba nembuzo. Ukuthi ufike nini ensimini? Ensimini enokudla. Ayi bakwethu, Wafika waba yivili. wenza Itheni ngilosi ngawe. hawu. Ikhona nje recommendation ukuthi selokhu ufikile. Uqhubeke njengoba abavuni beqhubeka. Akufanele mawufike ezintweni zikaSimanga Yasimaka ufike ugoqe izandla. izandla. Khothoza. Uyakhothoza ensimini kaBhowazi angithi. Hallelujah. Futhi alikho ivili ensimini kaBhowazi. Funda masinyane sesizothandaza. Selokhu ifikile, iqhubekile kusukela ekuseni kuze kube manje. Ya. Ihlale kancane endlini kuphela. Oh. Bowazi wayesethi kuRuth, angithi uyezwa ndodakazi yami, Yebo. ungayi ukhothoza kwenye insini. Wendodakazi yami ukwenza njani? Ukuya kuphi? Kwenye ini? Insimo obizelwe kuyena esinkwa yile. Bakhona abazalwane. Insimo obizelwe kuyiphi? Kudla kwakho kudla. Full. Ungayi ukukhothoza kwenye insini. Futhi ungasuki lapha. Kepha namathela kuwe amantombazana ami lapha. Ya. Amehlakho mawabe seyinsimini ayivunayo. Amehlo kabani? Awabe kuphi? Oyenze njani? Khulumana amehlo akho sihlobo sami. Awabe kuphi? Musuba namehlo aqalaza zonke inzimo zabantu. Uqalaza nezimo zamadimoni. Bakhona abazalwane. Kulamanye amasimu abafana bakhona bakhuzwanga. Yabona. Kodwa la ensimini kaBhowazi abafana benziwa njani? Bakhuziwe. Hallelujah. Bayali. Funda masinyane shesha. Amehlakho mawabe sensimini ayivunayo. Uwalandele. Angithi ngiyalila abafana. Wese Bangakuthinti na. hey bazidazi yakunandithi. Jesu. Ngiyale ini Yimina abafana. ukuthi bangakwenzi njani? Bangakuthinti. Khothoza ngendlela othanda ngayo. Ayikho into ezokuphazamisa. Oh, you are safe. Usho mina Bowazi. Ngoba kwayezinye insimo zolimala. Akuphindi uzoba njani?
kodwa masikhothoza kule nsimu yami mina Boaz abafana ngibeze njani uyazi ngibuke ngihleke ngingedwa ngithi akungabazisi akungimangalisi mawuya kwenye insini bafike bakumithisa ulayini ungasho ukuthi amen wasuka ensimini kaBoaz kuyalwe khona wasukela amasimo abanye abantu abafana bakhona bangakhuzwana uthi uyafika bakuhlebe base bakukhiphiso nikhona bazalwane hamba ensimini okungayalonga muntu alishangweni iBhayibheli lithi malapho umthetho ungekho khona leyo nto ifile noma ungabathola bazothi kodwa wena uzomitha ungathi amen mawuzwile ugogo nje abanandaba nomuntu sithuleleni nina ningasho ukuthi amen nibhekelani phansi ungalokothi uye ensimini engenaNkulunkulu hayi niyangizwa mawufuna ukubona umnyango uvulekile ishona khona sibona ukuthi uyoshaya ufuse nje bakhona bazalwane haleluya funda amehlakho mawabe setsimini ayivunayo uwalandele angithi ngiyalila abafana ukuba bangakuthinti na ya nxa womile yana etsheni xa unjani nxa womile kunani kule nsimu namanzi uphuza khulumani kule nsimu kunani amanye amasimo awekho amanzi kodwa makule nsimu amanzi anjani la uthi ngoma uwathole khona funda nxa womile yana etsheni uphuze lokho abakhile abafana 1 wayeseka ngobuso bakhe wakhothamela emhlabathini wathi kuye kufumaneleni umusa emehlweni akho umnake lokhu ngingowezizwe na ngifuna izwa iyamangaza lento ukuthi unakwa umuntu wezizwe oqala ukumbona Nkosi sanibonani oqala kumeze njalo kodwa manje uyamnaka kunemfihlo eziningi la esingayikhuluma zokuthi uzube nje usimakade umoya ingcwele akabuzanga ukuthi uzalwa wakunaka wakugona wakukhombisa indlela ukuthi kuhanjwa kanjani akazange lokho ebuza ukuthi kathi isibongo sakho sikabani noma uzalwa nabathi abakufuni ngenxa yezathu ezithile kodwa yena wakubamba wakwenze njani unaki uhleli la uyazi kungenzeka abaningi bahlukunyeziwe ngendlela ezehlukene kodwa mawungena endlini kaJehova unakile bakhona bazalwane hey kwasimakade kumnandi unakwa noma ungasenandawo kubantu bakiyo yebo Nkosi usubizwa ngento kodwa usimakade ubizwa ngento ephilayo haleluya funda ngifumaneleni umusa emehlweni akho ba umnake funda lokhu ngingowezizwe na athini impendulo funda Boaz waphendula wathi kuye kubikiwe kimi konke omenzele khona unyokozana unjani kubikiwe yolonke usizi lwakho lunjani lubikiwe hey kusiyama awunakwa nje ngoba kunjani akubikwe konke uya lapha ensimini sekwabikwa oh haleluya wena ungekho uthi amen sekwenziwa njani kwabikwa konke hayi ngiyayithanda haleluya thank you ngiyayithanda le ndawana yokuthi umhlaba ungakasekelwa kwenziwa njani ngawo hey awuhlanganise lapho Nkosi Jesu abaseFesu 1 verse 3 awuyifunde le ndawo ukuthi kwabikwe emaphakadeni uyabona nje ngathi mawufika kule ndawo ungahamba phansi kwehlahla uthi oh wahlatshwa Golgotha haleluya
Yesu. Makabongwe uNkulunkulu Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Osibusisile ezulwini kuKristu. Ngesibusiso sonke sokomoya. 2. Njengalokho asikhethela kuye ngothando. Wasenze njani? Asikhethela kuye ngothando. Emva kokusekela komhlaba ungakaqali. Uyabona uRuth wayengayazi ukuthi uhlelile ezweni lokufa nje ukhethiwe. Niyangizwa? Jesus. Uze kufe nje uMahaloni indoda yakhe yena kazi ukuthi wakhethelwa kuSimakade, ukuthi ukhethelwe ensimini kaBoaz. Uyabona nje ubuhleli la, wena ubuka ngoba kudlala. Kunomusa ukuthi wakhethwa. Hallelujah. Wakhethelwa kuye ngaphambi kokusekela komhlaba. Uzalwa nje dala wakhethwa. Udabwa nje kudala wenzwa njani. Atulala nomaphi. Izulu lithi wathi uThiraza umuntu wakhethwa. Abanye wakhethwa nabo bafa. Kodwa wena ngoba nenhlanhla yokuthi akuphephisa azakuphephisa nasemagameni amathathu. Aqothula umhlaba wonke. Kodwa wena waphunyuka. Hayi ngoba ungcono. Hayi ngoba wenza kahle. USimakade wabheka ukukhetha kwakhe. Wathi lo ngeke afe. Kunabantu abangeke bafe noma sebedutshuliwe ngenxa ukuthi bakhethelwa kuye. Bakhona abazalwane abanye gugu imoto kusale bona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wasikhetha. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Akasenza uRuth mayikhulumela amazwi. Yebo. Ufubalelene umusa kuwe. Umuntu wesizongazwana nangazane nawe. Wathi uBozo wentombazana. Mana kanje. Konke kwakho kubikiwe kuphi? Manje ungabheka ukuthi ubani ofike la. Uphela uRuth ufika noBoaz manje. Akho ucingo. Kodwa ngenxa ukuthi wakhethela. Unezinto ehamba emfihlakalweni. Ziyoxoxwa ngawo hlile. Aningizwa niyangizwa. Unesimo esikwenza kuhamba indaba yakhe emfihlakalweni. Iye kwelesithathu. Kuyoxoxwa indaba yakho. Ixoxwe iphela indaba kabani. Uze kuthiwa niyambona kodwa usibani bani. Uyabona ingxaki abhekene nayo. Uthola impela uthi noma ngaba nje ngeke afe. Isizathu wakhethelwa maphakade. Bakhona abazalwane. Ukukakwe izitha zibe 100. Zithi ziyaqeda ngawe. Zinyathele ngaphezulu. Uvuka uyithintithe. Babu uphile kanje. Ukuthi abaqonda ukuthi wakhethwa maphakade. Bakhona abazalwane. Umuntu okhethwe maphakadeni akahlukene noDavid. uDavid wazalwa ngawonke amandla. uSawule kwaguga umkhonto ehlaba umuntu ekanje. Waguga umkhonto wahlaba kwadabuka udonga. Ngenxa ukuthi yini weSawule uhlaba indoda kanje uyigeje. Shu. Uthi izombulala kanjani ngoba ngakhethwa. Njengoba ngakhethwa ngisazoba inkosi. Ngisazoba yini? Ngeke ubulawe isimo. Ngoba khona lapho uyazaningizwa. Wena usazodla izinto la emhlabeni. Uyothi ufike ezulwini usudla okuthile. Okhethele kukho la emhlabeni. Bakhona abazalwane. Ziningi izinto osazodlula kuzo. Futhi ziningi negemegeme ezizokwehlela. Kodwa ngeze kunqobe zizomemeza ngawe. Kwenzeke kanjani uzuphile kanje. Awuthi amen esondweni. Isizathu wakhethele maphakade. Bakhona abazalwane. Isikhathi sami angifundele uFirst Samuel 18 man. Uyazi ngikhuluma nebandla elingezwa ukuthi mawukhethiwe umkhonto uyagoba.
uSawuli wakho besumkhonto kuDavide embuka kanje wawushaya ushaya ngemuva wahlaba udonga wogogo. Funda masinyane ilanga lishonile, funda. First Samuel 18, funda. uDavide uthandwa uJonathan uzondwa uSawuli. Asona uDavide uthandwa. uDavide uthandwa uJonathan uzondwa. Bese zondwa uba. Nawe bangakanani abakuzondayo? Bayeke bakuzonda. Bayeke baphathe imithi. Baye baphathe ibhamu. Kodwa sizonqapha zonke. Awufunde masinyane 1-2 gcina ku4. Wathi seqedile ukukhuluma kuSawule, inhliziyo kaJonathan yanamathela enhlizweni kaDavide. Ya. Jonathan wamthanda njengenhliziyo yakhe. Sawule wamthatha ngalolo suku akabe samvumela ukubuyela endlini kayise. Jonathan noDavide benze isivumelwano ngoba wamthanda njengenhliziyo yakhe. Wamenze njani? Wamthanda. Angithuzwa kahle ukuthi uRuth no Naomi bathandana njengenhliziyo kabani? Madoda. Funda. uJonathan wakhumula ingubo ayenayo wayinika uDavide. Lezinye izambatho zakhe kwaze kwaba nenkemba yakhe. Hawu. Nomtsalo wakhe nebhande lakhe. Hawu. uDavide waphuma waya nomaphi lapho uSawule emthuma khona. Waziphatha ngokuhlakanipha. Sawule wambeka phezulu kwamadoda empi. Wayemuhle emehlweni abantu bonke nasemehlweni ezingcebo. Hayi ngoba embeka ngoba emthanda. Ufuna ukumbulala. Kodwa ngoba ukhethe usazoba inkosi ngeke. Funda. Wathi efikeni kwabo uDavide sebuye kubulalena umFilisti. Abesifazane baphuma emizini yonke kwaIsrael behlabelela besina. Ukuba bahlangabeza uSawuli inkosi ngesigubhu nangokuthokoza nangezinkenenezo. Obani bazalwane? Uzoza ukuthi bayiqhatha kanjani? Isho mama, isho nobani. Awufundele. Abesifazane bavumelana ngokudlana. Bathi uSawuli ubulela inkulungwane zakhe, kepha uDavide inkulungwane zakhe ezishumi. Sawule wathuthela. Bathi no mama. Bayeqatha. uSawuli ubulela inkulungwane zakhe, kepha uDavide inkulungwane zakhe ezishumi. Bayambuka. Uyinkosi ubulala nga? Kodwa uDavide wenze njani? Kade usaba uGoliath. Yebo. Kodwa uDavide wamenze njani? Namabutho akhe wegcine ngokuphumuthi. Hey, wathi ukuthena uSawuli. Walala umkhonto waqobezela. Awufunde. Bayiqathile. Sawule wathuthela kakhulu labalibi lelozwe emehlweni akhe wathi. Labo mama bamfihlela. Bayiqathile labo baba. Bamtshela emini kubeni. Kodwa yini? Bathi uhlulwe uGoliath. Yabona abayiboni ikhaya. Bathi ubulale inkulungwane ethile. Akezanga uyazi na ukuthi kanjani. Usizo uta sethi ngcono sife kuphela. Lo othanda omama simenze njani? Awufundi. Sawule wathuthela kakhulu labalibi lelozwe emehlweni akhe wathi, "Banginika uDavide inkulungwane ezishumi. Kepha mina banginike inkulungwane nje. Sekumsalela umbuso kuphela." Uze uthathe umbuso. uSawule wambheka uDavide kusukela kulolo suku kuya phambili. Wathi ngababusa umoya omubi owavela kuNkulunkulu
wamehlela uSawule wabheva phakathi alela kahle ke uyazi noma ufuna ukumkhombisa uSawule ngoba mawungalindi kwaSathane uzophaphala akube usimakade ufaka umoya onjalo usasheshe athi uyashaya eceleni ngokuDavid wakhethelwa maphakathi ukuthi uzoba inkosi Jobethi sesalele umbuso usalele yimpela funda wathi kawabusa umoya omumbi wavela kuNkulunkulu wamehlela uSawule wabheva phakathi kwendlu Sawule uDavide wayebetha ngesandla sakhe njengokwenza kwakhe insuku uSawule wayenomkhonto wakhe esandleni sakhe unani phethe umkhonto ulumani unani yena uphethe umkhonto ngesandla sikabani esandla sakhe njengoba uzela abangakanani abaphethe umkhonto ngolimi bawuphathela impilo kabani funda uSawule wawuqiba umkhonto ngokuba wathi ngiyakumbhujela uDavide odongeni kepha uDavide washalaza phambi kwakhe kabili wenzenjani shalaza phambi kwakhe Sawule wathi uyawufaka washaya udongo wathi uyawuphinda washaya udongo waphuma yaphuma into kaDavide ayangabaleka kusazomeza uhlulekile into oyithembile kabili phambi kwakhe kangaki twice phambi kwakhe hayi ukuthi emcinge ihlahleni umshaba ukhona niyangizwa uyezwa ukuthi usimakade mayokhethele ngaphambili ukuthi ungena kalula ensimini kaBoaz noma kungenzakalani ayikho into eyokwenzeka bakhona abazalwane awuphilanga ngoba ungcono izinto ezikwehlele kulenyanga ngoba iphela zingaphezulu kweinwele zakho kodwa usinde ngoba wakhethelwa awuthi amen esodweni sesiyathandaza kangaki besingafunda kusela sifundele ndoda imjikijela ngomkhonto khona la imjikijela khona ngomkhonto wazowasika yona vele khona abazolimala kule nyanga eqala uyamagugu balinyazo ukuthi bafuna nempilo kabani ngeke bafe bazolimala isizathu bakhefuna umuntu bambhuje ngomkhonto owakhethelwa ngaphambili ngakho yikho ngithi namathela manje niyangizwa bathi ungalokuthi wenzukunye ungancengwa kulo nyaka namathele intweni zonke haleluya umakhonza gijima phambili umakuthandazwa gijima phambili Jesus uko konke okwenziwe endlini kaJehova gijima kuphi thank you Jesus hey bakhona abazalwane ayikho enye into ofanele yenziwe kuyo gijima ngathi uyafa ugijimele phambili haleluya bakhona abazalwane thank you Jesus babona uhambe sengathi ugugile kade ugugana khona uDavid akhuluma khona uJonathan athi enqabeni Jesu ngizoka asha enqabeni Jesu ngizoka asha ngizoka asha ngizoka asha wake wamsukela webaba umntana esukela uDavid ephethe amabutho amaFilisti uJehova wamenzela isimanga ngibheke wamenzela lingakaphumi ilanga kusemnyama wathi uyamqeda bathola umama elima ubhatata ulima ini wathi mfana ngena la emthonjeni omncane wangena khona uDavid wavala ngekhathoni lo mama
Ngizovalakane. Awuyibutho ungangena emthonjeni wamanzi. Yikho umuzwa ethi enqabene ngobani? Ngiyokwenza njani? Wafika uSawuli wama ngaphezulu. Wathi uphi lo muntu esimxosha? Wathi lo mama udlule lapha. Udlule lapha phuthumani ngale kwentaba. Washo umuntu la emthonjeni. Wathi phuma abadlulile ngenekile. Bakhona abasabona. Engaqala uSawuli. Wake wathi noma efuna ukumbulala nisekhona. Wathi ufuna ukumbulala bamtshela ukuthi lo muntu uyagula. Wathi mthutheni ngombhede nimlethe. Ngimfune egule nje. Ngimqedele nisekhona. Wathi sesho lokho, wathi unkosikazi wakho uMikhaya, weDavid, ungizophila kwakho namhlanje uyafa. Wamkhipha nomntu wetoilet, ngibona nje, wamfaka ebhakedeni. Indoda yonke uyifaka kuphi? Wathi ayibambe intamo. Waliphusha intamo nebhakede, waphuma ngebhakede. Bamile la basabuza uphi vula sifuna ukumbulala. Niyangizwa? Sifuna ukubenza njani? Bame emnyango. Wamkhipha ngengobo yewindi. Wathi qatha phansi. uJehova wamshodanisa wenza okumfanyana okungaka ukugqoka isikhindi esidabukile wadlula phambi kwakho bokufuna emfana lo baba wala ekhaya ubona wathi ayibengakamboni uyaphi pho wena ayi ngisalanda inkomo wadlula ukuthi udlula indodeni yona lefunwa uzwabona amaqhinga kaJehova ukuthi mayewenze umusa ukuthi wakhethelwa ngaphambili akangeke ukwenza ikati uhlale phakathi kwey'thazi zabantu bakhona basebenzi bangena ngenkani bawuthola umbhede udlaliwe wathetha uSawuli wacishwa ibulala yini inkinga ngifuna lo muntu lo afe noma egula lomthatha ngokukhulume nawe ingane sibheke into odlule mawukhonza lo muntu namathela kuwe noma ngabe isimo sinjani namathela kubani ungabuyele emuva kule nyanga esivalo uthi Nkosi Jesu angiyukusuka noma kunjani yonamathela kuwe ubuyalenza icebo lokuphunyuka inkonto ezithi iphukile mina ngaphunyuka Inkosi yomusibusise shayizana abantu bawusithatha